uyakwazi nokutheleleka noma ukuthelela upartner wakho ngezifo ezithelelana ngocansi lapho wenza ucansi lomlomo olungaphephile. UDr. Thabile with the Blue Clinic, iklinika amadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langempelasonto la sikhuluma khona ngeyinkinga amadoda abhekene nazo siqinise kakhulu inkinga zasekamereni. Phinde mina Dr. Love insizwa kaMshengu ukhosini FM njalo ngoLesibili kusuka ngo-1 kuya ku-2 ezintathakusa. Namhlanje ke sikhulume ngento njena abantu abaningi abathanda ukuthathela phansi ukuthi lapho wenza inkonzo yocansi, inkonzo yomlomo, inkonzo yasekamereni yomlomo ngaphandle kokuyivikela ngabe uyakwazi nokuthelelana ngezifo ezithelelana ngocansi. Impendulo eqondile singamoshe nje isikhathi ithi yebo uyakwazi ukuthola izifo ezithelelana ngocansi ngokuhileleka enkonzweni engaphephile. Singayivikela kanjani ke kule nkonzo ukutholeni izifo zonke lezi zifo? Yebo, sivikela ngayo i-condom, ayikho enye indlela yokuyivikela ngaphandle kwayo i-condom. Siyazi ukuthi abaningi bacabanga ukuthi ayibo i-condom izovikela owesifazane ukuthi engayitholi izifo ezithelelana ngocansi komuntu wesilisa. Yebo, kanti futhi singaphinde sisebenzise nale condom ukuvikela owesifazane ukuthi naye owesilisa ukuthi engatholi izifo komuntu wesilisa. Okokuqala nje sokhuluma ngakho namhlanje masosebenzisa i-condom yethu sokhuluma ngale condom la uhulumeni aphisana ngawo mahala, asebenza kahle aphephile, singakwazi ukuthi siwasebenzise futhi sizivikele ezifweni kanye nasekukhuleleni. Masosebenzisa i-condom sonke isikhathi uyayibuka ukuthi ikahle ilimele ayinalutho, ubheke i-expiry date, ubheke imbobo, ubheke noma yini esolisa noma dihlela elangeni noma into enjalo ngaphambi ukuthi uyisebenzise. Mase siyivula siyazi ukuthi asisebenzisi ikere, asisebenzisi into ezihlabayo ukuvula kodwa nje siyayidonsa nje kuphela kanje eceleni mase siyayikhipha i-condom. Mase iphumile ke i-condom ungayisebenzisa wesilisa siyazi ukuthi sibamba into encane nje la ngaphambili mase siyayifaka yehle siyehlisa i-condom uzuyisebenzise kahle kufanele uyiphushe uzuyifikise enzansi ukuze ingakuhluphi ngokuphuma. Siyazi futhi ukuthi ama-condom afika ngosize abahlukene kodwa kunakho size lana ostandard abantu besiningi abasilisa abaningi abafitha kuona kodwa abantu besilisa abaningi nesitho sangasese esincane kakhulu noma nesitho sangasese esikhulu kakhulu bakhona osize abahlukile bama-condom ungahambi uyabathola kakhulukazi kule y'tolo zabantu abadala. Yebo ke i-condom masuyisebenzile siyazi ukuthi uyanakekela indlela oyilahla ngayo nazo zonke ezinye izinto ey'njalo. Uma wenza ucansi lomlomo kubalulekile ukuthi silenze ucansi lomlomo sesifakile i-condom ukuze uvikele ukuthi upartner wakho engatholi izifo ezithelelanayo ngocansi ngoba icansi phela lezi zifo lezi siba khona esithweni sangasese zocansi ziyakwazi ukuthi ibambe umlomo nayo yonke enye indawo la ngaphezulu okungasiyona into enhle umuntu masenayo nobungozi obufanayo nalobungozi ongaba nayo mayisenzansi. Kowesifazane ungavikela kanjani? Abesilisa abaningi bajwayele ukuthi benze inkonzo yasekamereni behle bedlalisa umuntu wesifazane ngemlomo kodwa bethi mase beyongena isangasese begqoka ijazi. Uma unomkhubo okwenza njalo phuma kulowo mkhubo uyeke unobungozi awuzivikelanga. Uzuyivikele ungathenga into ekuthiwa dental dam ongayithola endaweni eziningi. Dental dam nje iyishidi le latex okhava ngalesitho somuntu wesifazane kuthi lapho mase umdlalisa noma udlalisa ngolimi noma ingane okwenza ukuthi izifanazo zingabuyeli kuweze ungayitholi. Kanti enye into ongayenza ke mawungenayo ke le dental dam ungasebenzisa yona i-condom sebenzise nje obviously ngidonsele kade ngisebenzisa mina ngoba ikude ngilungisa ngayo I didn't think about it. Mase ukuthi uyayithatha njena uyisike esayidini elodwa uyivule obviously uzoqikelela ukusebenzisa isikere esiklini ngoba phela lento ezosebenzela esithweni somuntu wesifazane ungasiwasha nje isikere sakho ngendlela esiklina ngaphandle phambi ukuthi usebenzise izandla zakhe zobe ziwashiwe ngokufanayo ukuyisebenzisa i-alcohol noma insipho ngoba uyaqonda ukuthi kungaba nokushisa okuthile makufika esithweni somuntu wesifazane sangasese. Lapho ke i-condom usuyivule kanje uyayibeka kanje ngaphezulu isitho somuntu wesifazane uyadlalisa wenza noma yini ofuna ukuyenza. Lokho sikubiza ngocansi oluphephile lomlomo. Kubaluleke kakhulu ukuthi abesilisa belijwayele ngoba ugqoka i-condom uma usebenzisa isitho sangasese kodwa ukuthi mase usebenzisa umlomo noma ezinye izitho zomzimba ungayisebenzisa i-condom kodwa uthinta labo juice abaphuma ezithweni zangasese usesengozini yokuthola izifo. I think before nje kufike ama-holiday sizokwazi ukuthi senze i-video ebonisa ukuthi yona iminwe ke laba abathanda ukudlalisa ngeminwe ungayivikela kanjani iminwe yakho ukuthi unamakhathi nezinto ezithile eminweni kodwa ufuna ukudlalisela ukuze ukwazi uqhubeka
nenkonzo yasekamereni yeminwe nani uzivikela kanjani ungatholi izifo zasekamereni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibuke nazo nafika lana. Ngiyathembisa ama-video azoqala bemaningi. Ngiyabonga, ngiyabona ukuthi nama-views ayanda. Ngoba baningi manje kule channel. Ngicela niqhubeke ni-like, ni-subscribe futhi to the channel. Thank you very much.